Africa sanibonani yanibingelela uThabiso kacela uqumba amaqumba laqumbi lesele lentaba uMr Xebu umbhinyiliki iqumbisi yanibingelela ijumping castle nginibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel ke uchungechunge uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube qinisekisa uphinde uqikelele futhi ukuthi uyawuncafaza usubscribe mawukuthi akwazi ukuncafaze kanti ke futhi uyawuncafaza noma kanjani ulike uyakhomenta makufika into ethi nqa commenta uyakhomenta ngale nje kweinhlamba uzokhuluma nje kahle usibonise ngendlela ke eqondile mawukuthi kunamaphutho wabonayo uphinde futhi usibonise ngendlela nje kahle eqondile noma kanjani ke sokwazi ukuthi siqhubeke ke siye phambili sibingelele abantwana abaphesheya kwezilwandle siyazi basibukela sibingelele futhi abantwana base-Afrika nasabantwana abathi hayi uhlanga media selisifundisile isiZulu sesiya understand sesiyakwazi nje ukuzwa ukuthi mangabe uthi kusuke usho ukuthi siyajabula kakhulu ukubona bonke abantu abasimababe njalo namhlanje futhi kunolunye utavatava namhlanje kunolunye futhi utalatiya lento yemganano nemshado seyisheshiphele manje angazi ukuthi kubangelwa yini but ake singene lapha e-studio sibheke ukuthi lenkinga le inkinga esengaxazululeka kuqhubeke lento ukuthi bayaganana noma bayalobolana noma mhlambe no abasale sebeyeka sizozwa khona phakathi Xebu bukele siyakubingelela sise-studio njengamanje sinodadewethu la enginentshisekelo kakhulu kabi yokumazi ngoba ngitholile ulwazi ngayo ukuthi umuntu kanjani but ke njengenjwayelo ngiyafisa ukuthi ngithole ngaye but I'm looking forward kakhulu nje ukuthi ngithole ukwazi ngaye ngiyakubingelela ngakwaMwelo hlelweni sisi ngiyakubingelela bhuti njani ngiyaphila nami siyiwayi mina thina igama lethu mina igama lami nguThabiso ngakacele ihost yalo hlelo lona okay kunezinto engizozibuza ke kuwena engifisa ukwazi kabanzi ngazo ngawe ne awunankinga ngithi okay ngibona ufakela iringi kuhle kuyahambisana newatch lakho ushadile uceliwe isithembiso kwenzakalani okay bhuti wami igama lami uThandeka Jali ngiceliwe ngilotsholiwe isithembiso leringi la emnweni wami oh okay kunowesilisa okubona ufanelwe ukuthi uyovusa umuzi wakubo yebo kunjalo okay ngifuna kunento engifisa ukuyibuza la ukuthi uyivele uyisha kangakanani leyo ring isithembiso njengokuthi mhlambe mangathiwa namhlanje kuyenzeka kunowesilisa ozizwe kuthanda asondele kuwena kutshela ukuthi uyakuthanda mhlambe nawe uchazeke ngaphela inhliziyo le ungamqoma lo muntu mhlambe ebekhona lo muntu okhona njengamanje noma ungamiyeka noma inhliziyo imfuna ngoba nakuhlonipha le ring bhuti wami ngakusho ukuthi into ebalekile umuntu akufanele ayigqokise umqhele umshado akulula umuntu wesifazana oshadile ukuthi uqoma umunye umuntu osisa ngoba wena usufa sifindo nomunye umuntu okusho ukuthi ngamanye amazwi mosathenjisiwe sengakwazi mosathenjisiwe sengakwazi ngoba lela akusilona ifindo isethembiso sokuthi ngizimisela ukuthi ngikuthathe ngikwenze owami so ngaleyo ndlela mase kuthiwa qhamuka omunye umuntu wesilisa oseceleni o serious hayi ukuthi lapha athi sojola azothi ngifuna ukukuthatha kanje ngoba ngiyakubona ukuthi awushadile usathi ngingavuma bhuti wami ngibona ukuthi kuyadembesela ngala but naye ngithi uyakhumbula uzoqala Thembisa eqala ngaphambi ukuthi akushade akavela shade nje akavela shade vele kodwa ukuthi mangaphinde futhi kuqhamuka omunye futhi ozomthanda futhi again nalowo futhi ungabona ukuthi hayi nalo ngiyamthanda umiyeke futhi nalo uqhubeke phela bhuti wami la sihamba nabahambayo skibela ibhasi elihambayo hayi elimile okay yebo okay I know ngiyakuzwa dadewethu ngifuna ukubuka le side lokuthi kunenkulumo ezike zibe khona even nasey'nkundleni zokuxhumana le yomuntu wesifazane ophuza utshwala ebe umfazi wendoda thizeni le ndaba yotshwala iyaxabanisa kakhulu angikhathali noma ngathi indoda iyaphuza nomfazi uyaphuza noma indoda ayiphuza umfazi uyaphuza but uyibuka njani lonto leyo uyibuka wena i-right indaba yokuphuza komfazi oshadile nongaphuza ukuphi ukubona right mina bhuti wami ngingasho ukuthi kuya ngokuthi wena nomyeni wakho nivumelene ngani khona uthola ukuthi umyeni akaphuza wesifazana uyaphuza khona uthola ukuthi owesilisa uyaphuza wesifazana aphuza noma baphuza bobabili yes so umuntu wesilisa engaphuza wesifazana ephuza kuba khona isivumelwano mhlawumbe nivumelana ngaso ukuthi lapho uzophuzela endlini noma uzophuza mawuhamba nami noma kanjani ukuze kube khona ukuzwana ekugcineni okay you understand
Uthini ngalento yokushawa kwabantu besifazane beshawa amadoda noma ukuhlukumezana nje kowesilisa nowesifazane mhlawumbe ngabe ukuthi wena ushaya indoda noma indoda eshaya wena ungathini ukuphawula kwakho ngalokho? Ngesinye isikhathi kuyenzeka thina abantu besifazane sibayenge abantu besilisa ekuthenini baze basibeke isandla. Angisho ngaleyo ndlela ukuthi ku right noma kufanele. Kodwa nathi kukhona izinto esike sizenze noma esike sizikhuluma ezenza ukuthi umuntu wesilisa agcine sephakamisa isandla ngoba bona isikhathi siningi bayahluleka ukukhuluma. Thina sikhuluma kakhulu. Egcine mefuna ukuyikhulumela agcina ayikhulumele ngokuthi egcine sebeka isandla kodwa uthola ukuthi bengayona inhloso yakhe yokuthi abeke isandla. Na umuntu wesifazane ekubekeni umuntu osesisandla akuyona into elungile leyo. Angeke ngiyikhonto ngithi into right ngoba umuntu osesafanele ezumuntu osifazana nomhloniphi or ezumfazi uhloniphe umuntu osesa. Kodwa sometimes kuba khona izimo ezugcina usubona usubeka isandla noma ukade ungaqondile kodwa ugcina usubona usugcina usubeka isandla kumuntu wesilisa. Kuna abanye abantu besifazane othi mengabe eganile kodwa uthola ukuthi usathi mekhuluma nendoda athi uyanini kini eshindoda ukuthi iyanini kubo kwayo indoda la izalwa khona ugcine nini ukufona uma wakho ngoba kunalento ukuthi mase ushadile uthola ukuthi ikubo lomfana sekuyikini uma womfana sekuma wakho ungathini ukuphawula kwakho lapho kulonto leyo? Ngempela bhotami kunjalo ngoba uma sesishadile sesiwumuntu munye safa sifindo so akusekho ukuthi usibani lo usibani bakho noma ubani wakho yebo bhotami ngiyalapha ukuthi akusekho ukuthi umama Mkhize lo uMangcobo uma la ekhaya kuyikaNgcobo sungcobo sonke so kubo kamyeni wami isekhaya kubo ekhaya lami kubo kamyeni wami ngoba mina naye siwumuntu omunye ngoba sifaswe ibhande lomshado. Okay, okusho ukuthi ngamanye amazwi ma singaya kulento yokuhlonipha ikakhulukazi omamezala nani ungathini njengomuntu osabhekile ukushada ukuthi kubaluleke kangakanani ukuhlonipha uma kamfana, kubaluleke kangakanani ukuhlonipha abafowabo umfana, kubaluleke kangakanani ukuhlonipha odadewabo umfana nekubo, kubaluleke kangakanani nje mangathi utshela omakoti abasabhekile ukushada naba engathi mhlawumbe basebala nawo khona ekutheni uthenjisiwe ungathini kubona looking forward ekutheni nizoshada? Lokho kubalekile izulu sithi inkomo ziyantshontsho mebesha isizulu sesho njalo kubalekile ukuthi inhlonipho nje unumber 1 yonke indawo hayi ngisho emzini yonke indawo inhlonipho inumber 1 iyafune ukuthi umhloniphe umyeni wakho uhloniphe uma wakhe uhloniphe odad babo bakhe odad nabafowabo ubahloniphe ukuze uzokwazi ukuphila kahle nabo noma umndeni uzophila kahle nawo. Nize ngesinye isikhathi kuthanda ukuba nzima uthothi umamezala akakuthanda uthanda uma wengane wayitheni noma into engasibana nabafowabo bakuthanda mhlawumbe babona ukuthi mhlawumbe uthanda ugqoka into emfishane ngiyalinganisa noma uthanda no sesibakhona bakuthanda ngoba banelo sisa ayejola naye umfowethu esimthandayo kodwa kubalekile ukuthi ikhanda lakho libeke ekuthenini yindaba mina ngila ngizokwenzani ngizonaka usisi ukuthi bathini noma ngizonaka abafowabo ukuthi bathini noma mina ngizokwakhumu Mahla magama akho sisa ngifuna ungasho unenhlanhla kakhulu umfowethu ngokuthola umuntu osimabafana nawe ngikubona umuntu ocabanga ngendlela epositive kakhulu nomuntu noma khona la mhlambe engathi khona ezinye zezinto mhlambe engahambisani nakho okukhulumile mhlambe nombukele ekhaya khona kuthikile wathi ayilokho but okuningi okukhulumile kuyaphila so ngilana ke manje kutheni nginombuzo sike siubuze la uthi ekuthembekeni kwakho ngezinto oyikhulumayo nasekuphilisana kahle nabantu onabo ngabe umkhonyana wakho abantu bakubo kamkhonyana nabantu bakini ukuphilisana kahle nje nabantu nokuthembeka onakho ungazipha abantu kusuka kwani kuya ku10? Ngazipho 9 yebo ungathi uyawudeserve kakhulu ngokubuka kwami nangeinkulumo nje onazo kunomuntu ke la okuyena osibhalele dadewethu ngiyazi ukuthi awazi ukuthi ubani uyafisa kodwa ukwazi. Yebo ngiyafisa. Okay, ngicela ke ubambe nansi ifoni uyibambe nje kanje izandla zombili ngizokushayela
uLukhuzana zokushayela uplay la mamba ke Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguSigidi Bhengu, ngiqhamuka khona ngala eSouth Coast. Ngithena ngibhalele uhlanga media mayelana nenkinga engibhekene nayo mayelana nomngami. Ngiyindoda nje ngoba phela ngigqoka ibhluka kodwa phela indlela engihlukumezeke ngayo angazi ngachaza ngithini. Umngami akangithathisi komuntu, uyangihlukumeza, uyangiblackmaila emotionally. Uthatha imali yami uyayidla, uyayidakwa, angisazi ukuthi kufanele ngithatheni ngihlanganise nani. Sekuphela iminyaka ngizama ukuxazulula inkinga. So ngithe angizocela uhlanga media lungisiza kule nkinga engibhekene nayo. Hayi ngiyabona bhuti wami kodwa ke angimazi ukuthi ukhuluma ngani ngoba phela ibhluku lakhe ngempela usaligqoka. Ngiyakuzwa dadewethu but inkulumo indlela okhuluma ngayo ngizwe ngathi nokubhinqa nokuchwenza kodwa ke ngifuna ngoba sesike sakhuluma nawe sazwana futhi kakhulu sazwana kakhulu ngiyacaba ngempela ukuthi bongazi ukuthi ubani okubhalela lo mlisi uyamazi. Yebo ngiyamazi. Uyini nawe? Umyeni wami. Okay. Kunezinto akazibalayo ke la uthi ke ake ngiqale ngale ukuthi uthatha izimali zakhe uyozidakwa kahle kahle umuntu ophuzayo. Yebo ngiyaphuza bhuti wami kodwa hayi ukuthi ngiyadakwa. Ngiyaphuza nje. Okay. Since ungasebenzi imali oyiphuza uyithathaphi? Ngiyithatha kuyena umyeni wami. Uyicela ezimali yokuyophuza? Uyangipha njenge allowance. Oh. Yokuthi ngijabulise ngenze nje ngikufuna noma ngithenga impahla noma ngenze. Okay. Yebo. Ma ucabanga ujabulile ngawena? Ngeke ngize ngilisho ligcwale ngithi ujabulile ngoba sinazo izinsuku la esike sibange khona utshwala. Ngeke ngibeke egcwale ngithi ujabulile unakho complaina ngokuthi ngiphuza kakhulu in. But kodwa lokho ngiyakwazi ukuthi kushiso ukuthi ngoba yena akaphuzi. Uthi umuntu onokuba ne-emotional blackmail oba nayo kusuke sekwenze njani lapho? Usho ukuthini mesho njalo? Usho ukuthi ke mhlambe kuba khona indlela yokumblackmaila mhlambe ngabe ukukhuluma kodwa ezomshaya enhlizweni mhlambe agcine enzile into ethizo sokuyifuna ngoba naku wena ukhuluma le inkulumo sokuyikhuluma ezomshaya enhlizweni. Hayi kuzofanele angicacisele ukuthi iziphi lezo inkulumo ngoba mina ngizazi. Kuzofanele acacise lokho. Njoba ufika la unike nabonana naye namhlanje? Yebo sike sabonana. Ubungazi kodwa ukuthi uza la? Uba uhambe eqala ekhaya? Uyena ohamba eqala emsebenzini. Okay. Since kumkhonyane wakho noma kuumuntu wakho umazisile ukuthi khona la uyakhona lobula? Yebo ngeke ngamazisa ukuthi ngizoba nendlela. Kodwa akazi ukuthi uyaphi? Kodwa akazi ukuthi ngiyaphi. Okay. Isikhathi esiningi mawusuku uhamba noma mhlawumbe uzoba nendlela ukumazise vele njengomkhonyane wakho like in details ukuthi njoba ngisuka la ngendaweni ukuthi ngiyokwenza ukuthi? Yebo ngiyamazisa kodwa ngimtshela lonke iqiniso. Why? Ngoba ngiyazi ukuthi kokunye uzonqapha noma uzofuna uzolibefuna ukungilandelela ukuthi mhlawumbe ngibuya nini yabo into ekanje sengiyikuphi uzoleke efuna ungilandelela so yikho ngimtshela uhalf kodwa ngingalisho lonke liqhwala yize lokho engikhulumele kusokuyiqiniso kodwa angilikhulumi lonke. Uyaphuza yena? Hayi akaphuzi. Kuphatha kanjani ukuthi unomuntu omkhonyane wakho ongaphuzi wena ubuphuza? Kade ngangimncenga ukuthi asiphuze ngoba phela manje siyaqabana. Ngoba phela manje siyaqabana like noma engasazama ngaphela lokho kunzima izinto enjengomawayini kanje kancane kancane khona naye ezokwazi ukuthi kanjani indaba yokuphuza ngoba nama kungiphathi kahle ukuthi mekufanele ngiyophuza mhlawumbe yena uyasala ngihamba ngedwa kufanele ngihambe nabangani noma sengihambile kufanele ngifonele. Mhlawumbe nje just ukubuza kuyaphoqa ngani ukuthi uphuze? Cha kusiyona impoqo ukuthi uphuze. Okay, ngibona akaza kuncengena ukuthi biyeke. Naye uyangincenga ukuthi ngimyeke. Nami ngiyamncenga ukuthi niyancengana, uyamncenga ukuthi akaphuze nawe uyancenga. Ihlaya lenti. Uyamncenga umunye. ULukhuzana umfowethu ukhona around la.
Oh. Naye ke Thephithi ukuthi naye akutshelanga ukuthi uzala. But ke ngicabanga ukuthi bekumele kube surprise. But yena ukhona, njengoba ubona ivideo nje ukhona la. Ngiyacela ukuthi ngemfake siswami mhlambe ekwazi ukuthi eyikhulumele. Isifiso sami esikhulu kakhulu ukuthi mhlambe engabe khona ukuthikamezesana mhlambe noma ukuthintana ngesandla. Kube zinkulumo futhi into enkulu kakhulu engiyifisayo ukuthi noma ngabe yini inkinga sikwazi ukuthi sixazulule namhlanje iphele. Noma sizwana nsizwa. Ngiyakuzwa. Okay, ngicela ukumthinta ke bemfake. Hola. Alright, sure. Nazo uyamfaka. Mfowethu kunjani uyaphila? Ngiyaphila baba ninjani? Siyaphila. Igama ubani? Ngusigidi wakabhengu ngala kodweshula. Oh, shongo lolo siyabonga. Mfowethu ngoba sesifikile sesikanjena uyena kodwa unkosikazi lo. Yebo yena unkosikazi umaka a. Oh, awubani? Indodana yethu yokuqala. Oh, uma uthi yokuqala zingakhi kanti? Ukufika kube umfana uAndile mase uba intombazane. Oh, mfowethu siyajabula kakhulu. Yini ngoba siyibukile ivideo naye. Yini le kuyiyona bafe ekubeka la namhlanje? Bafu. Umbulalazo utshwala. Le relationship yethu into eyinkinga utshwala nokuba abusive from yena umfazi. Awunabe kabanzi kwenzakalani? Ngamthola kahle ngimthola mina saqala ukuthandana during isikhathi secorona yabo. Yabo waye umuntu wayephuza kodwa wayiphuza uthola ukuthi uyiphuzela iwayini nje yabo lamawini athambile abantu besifazane. Yabo utshwala wayengabukhonzile ngaleyo ndlela. Kwahamba futhi umuntu opolite nje. Yabo engekho abusive kwahamba wagcina abusive, emotional and physically abusive. Mawuthi physically ngicela uyicacise ngesizulu ngoba ngenzela umuntu osekhaya I understand. Physically ngiqonda ukuthi unokungibeka isandla engisekunesikhathi ngibekezela leyo nto. Awazi umshaya wena? Angisoze futhi ngamshaya. Uyazi ukuthi umuntu wesifazana angikaze angisoze. Yima bafuna ukuphuza utshwala ngifuna ukunderstand le level yotshwala ukhala ngawo kangaka kanti uphuza ndlelani? Yabo njengoba ngisho umntakama ukuthi imphathi ohlela ukuthi wayekade wayithola ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi ngama Fridays uzoyishayela mhlawumbe iwine mhlawumbe lo amawine laba ngeke ngizongabize ngamagama semoyeni. Uthola ukuthi uzoyishayela lona mase yayihlalela mhlawumbe ayibukela iToro Generation noma ilalela. Kwahamba wagcine nabangani ababhedayo abayi-bad influence. Uyamazika umngani wakhe lo ogcabile uyena oyi-bad influence ngize ngimbali ngize ngimusho ngegama. Uyena oyi-bad influence lo mngani wakhe. Yebo leyo nto. Yebo. Sis. Ngicabanga ukuthi enkulumo nethu sibe nezinkulumo ezinhle kakhulu sinawo. Alright. Maso umshaya uzowenza njani sis? Angeke ngize ngilibeke ngempaba ngithi ngiyamshaya, ngingasho ngithi ngiyamthinta nje. Nakhona hayi ngoba mhlambe kusuke kutheni, kusuke kuphuzekile. Thothi ngicine sengimbeka isandla ngoba kuphuzekile kodwa kusuke kungayona inhloso yami ukuthi ima sisi like ushaya umkhonyane wakho. Uya asulibeka kabi masuthi ngiyamshaya. Uyamshaya sisi. Serious no. Musukuhleka uyamshaya. Uyamshaya kodwa, uyamshaya. Umshaya kanjani umkhonyane wakho? Kwaphela umkhonyane wakho lo. Ukuthi njengoba ngiphuza nje mina. Uphuze kanti lokuphuza uhola malini kanti lokuphuza engazeke caca ukuthi ubudlelwane beni nabo ufuna kuze kuphele ngenxa yokuthi uyaphuza. Angifisi ukuthi kuphele ubudlelwane bethu ukuthi nje angifuni uqama ngabhodwa utshwala nje buyangijabulisa. Manje ke Mangiphuzile nje ngiba happy. Pho umshayelani ke mawu happy? Angithi sibanga lokho ukuthi mase ngifika endlini thothi ngiphuzile yena akaphuzile usekhala ngesikhathi engibuye ngaso nanokuthi ucingo angulibambanga ngesikhathi engifonela sigcine sasibaka into ezikanjalo ugcine sekushintshana ngamazwi. Ngicela ukubuza sisi wakusho ngenkathi uvuma ukuthi akuthathe ukuthi wawuqonda ukuthi ungena esigabeni esinjani? Yebo ngoba wangithathe ngazi ukuthi ngiyaphuza.
Bafo wawukade ungaphuzi vele umthatha ngithi. Usho mina ngithi mina utshwala ngikaze ngibithande siloku ngazalwa mntakama. Alright. Wawumthathelana umuntu umbona ukuthi uyaphuza. Mfowethu angazi ngangididwe yini. Mhlambe ngangididwe iyona lento ngangididwe ubuhle mfowethu angifuna ukuqamba amanga lona nalayo. Yo. Ngangazitshela ukuthi izinga lokuphuza kuyela lingagcina selinyuke ngalendlela eselinyuke ngayo. Maye baba makushaya wena wenza njani? Umuntu wesifazane mfowethu umekuthiwa wena uyashaya ungenza njani ngoba ayikho into ongayenza ukuzomenzela lutho. Kufanele uvesana uphume uhambe uyohlala noma ikuphi. Mina ngeke ngihambe kwami mina ngithola ukuthi angikho mhlawumbe kuzohamba u2 days. Yabo. Ngoba ngiyabona ukuthi egcineni njengoba ngisebenza lo msebenzi engikwenzayo ngagcina sengenza izinto engafuni ukuzenza. Yabona lo umsebenzi wami uphatha isibhamu. So manje ngisuke ngamanye amazindlela ukuthi ngicontrol ngingagcini sengigcina sengimshaya ngase isibhamu. Yakona ngikaze vele ngimthreatenisha ngazi ngimsabisa. Into esukube kumina ngithi ayi kuba ngiyogcina. Oh shothi wena ufuna ukungibulala. Iyona into oyishoyo lela ukuthi wena ufuna ukungibulala ngoba uyacabanga kusemqondweni wakho vele uzokhuluma indaba yezibhamu nje la ingoba shothi vele ufuna ukungibulala. Ngisahlaleleni ke makunjalo. Wethi kancane dadewethu. Usakhuluma nami. Kancane bafo kancane nje. Sakhuluma. Sike saba nenkulumo ngiyaxolisa ukuniphazamisa. Sike saba nenkulumo nobafo uthi bafo waboshwa eboshwe licala lesibhamu. Nakhona isibhamu sakhe sike emthethweni. Ngifisa ungilokhuze lapho ukuthi uze wako report emaphoyiseni wakwenze njani wayekukhombile ngesibhamu noma wawenzani kahle kahle Hayi bo wayengikhombile ubuhlala ngikhombe mase ngimshayile angikhombe nami ngeke ngingayisabela impilo yami umuntu ngihleli naye nesibhamu la nakho nezingane lana bafo ngoba uthe kumina umkhombi nangu uyakhuluma ukuthi kwakhona ukuthi maka asengike ngakhomba ngesibhamu yini indaba ungavesana uhambe uyohlala kwenye indawo ngihambe ngisho umuzi wami nezingane zami ngihambe ngisho yini indaba wena ngoba ufuna ukungibulala ungahambi uyohlala kwenye indawo khona ungekungibulale la ngithi mina ngihambe mina for 2 days mina uhambe uthuthu uyohlala la ufuna ukuyohlala khona ngepeace ungishela nezingane notshwala bami ungakumela mina ukuthi ngangakhomba ngesibhamu ungakumela ukuthi ngangakhomba ngesibhamu ungakumela wake wakhomba ngesibhamu ungakumela ukuthi ngangakhomba ngesibhamu every time wena kukhona izinto ezirongo zenzayo especially ukungishaya mina ngeke ngihambe mina for 3 days ungangazi nokuthi ngilaphi bavula ibhlungu leli awukazi futhi phezulu kwaloko awukazi usixaka uthi ungifuna ukuthi ngisuke ngilaphi hayibo indoda endala wena kanti usungazazi ukuthi ulaphi ngiyindoda yaba usungazazi ukuthi ungephi sengibuza ukuthi ngiyindoda yaba enye into mphathi wohlelo eyangiphatha kabuhlungu angikazi ngiphathe kahlungu kanje empilweni yami ngathi ngisemsebenzini ngelinye ilanga kusho kwakunomcimbi ekhaya yabo so ngosuku lomcimbi mina ngangisebenza yabo ngizobuya late yabo ngeyikhathi zabo 5 ngathi mengibuye ngibuye emsebenzini ekhaya kunomcimbi ngafica umaka edakwe nyamaphepha edakwe nyamaphepha wadakwa wazwathwala waphathwa kanje njengembuzi izodatshulwa isisi yabo ephethwe kanje esusa la ihleli khona abafweni abadala uma wakho ubani babi bakhona bangibukisa wesilima babengithwalelana wangitshela umfana babengithwalelana okay ngicela ukubuza wafuna ukudakwa kuze kuthini mina utshwala angifiki notshwala utshwala ngiyabazi utshwala ngiyaphuza uyayazi indawo yokudakelwa indawo nje ukuthi ufuna ludakwe ungahamba uye la ekunabazali khona bomfana okulobolayo uhamba ufika udaka uzothwalwa phela bhuti siphuza utshwala siphuza indawo so manje ngababa lapha manje methi yena ngadakwa ngaze ngathwala babengithwalela nokusho ukuthi vele bona babengithwalela okusho kwakufanele bakuyeke kule lapha okusho ukuthi bona babengithwalela ukuthi vele bafuna ukusho kusasa ukuthi umfazi kaSibanibani sami babekuthwala ngoba kwazi wathwala babengithwalela lokho mana hayi ngoba bengithwalela ukuthi mina sengidakwe babengithwalela ukuthi bafuna ukusho nje vele ukuthi wadakwa babecela bani ukuthi angasakwazi mina ukuthi ngihambele ongasakwazi kwami sizwayi bakuzwa wena ngenzwa bethi ukuthi waphuza uma kukhona ngisho wadakwa wezwa wawungekho washuthwa ngevideo mina ngafika ngabo 5 uvela ublackout wena subekwe ku round uzokhetha ke vele ukuthi ukholwa bani phakathi kwakho nokwami nalawo mavideo anamuthanda namavideo noma uthandana nami kancane nje bafu ngicela ukubuza sisi khona mhlawumbe urongo ubona kuyona yonke lento uyurong umuphi ukuthi ngaphuza okay waphuza wadakwa
umfazi wami igcini likababa umfazi wami igcini likababa waphuza wathwala wadakwa ngendlela yokuthi ukuhamba kakwazi waze wathwalwa emzini kababa wakhe kubo yini inkinga la ukudakwa noma ukuthwalwa aningicaciseleni ukuthi yini inkinga ukuthi ngathwalwa noma ukuthi ngaphu awukwazi ukuthi ungathi umfazi ngikulobola phela kushadile phela ekugcineni ulibela utshela abantu ukuthi ngumfazi lokumemezela ukuthi umfazi wenze ngathi wangilobola ngemali enkulu kwamalini le wangilobola ngamalini wenze ngathi wangilobola yini uthi uswele ring engiyifake la emneni wami yini wena u15000 usungathi umfazi ashadile kancane sisi yabona bafethu ngeke uze uthathe indaba yokulotsholwa uze nawo la uzozosho nokuthi imalini walotsholwa ngayo kurongo kuyimfihlo input ukuthi ngalotsholwa ngamalini fanele azi nabantu fanele bazi ukuthi ngalotsholwa ngamalini lo muntu ebhethelwe ngibiza ngomfazi ngoba nakho ngifake le ring engathi manje le ring into enkulu into engayikhipha noma ashadile phela alright sis ngicela ukubuza la ukuthi bafo angazi mfethu angazi kodwa ngikuzwile ukukhuluma indaba ukuthi uyazama ukuthi uphume kuyena ne uyazama ukuthi ongenza ukuthi sengiphumile ufuna ukungikhipha ngesibhamu yona indlela afuna ukungikhipha ngayo leyo sikanjani wena ngithi ushilo la uthiwa wena uyanqaba wena mabe phuma wena akawufuni uyamsabisa angifuni ukukhuluma usebenzisa emotional blackmail uthi uzobulala izingane kuyinje lo lo indodana yethu yokuqala iyayazi ukuthi meke ngamshiza umbulala awuyazi wafika kumina ekhaya ngihlela ukuvana ngicabanga inkinga zami wathi mina wathi umama uzombulala mengabe umshiye usho yena ingane ithathe laphi leyo nto ingane no10 years wena uzubona ukuthi la ekhanda lakho awuphilile ucabanga ukuthi mina ubona nini ukuthi akaphilile uyamuzwa nje nawe njengoba besho manje awumuzwa njengoba ekhuluma nje lento wena uyizwa nomqondo ilento engiyikhuluma ngithi emotional wena ubheka kahle ubona ukuthi mina ngabulala izingane zami sengamane ngibulale wena kunokuthi ngibulala izingane zami sengahamba njengoba walibeka ngembaba ungakwenza sengahamba mina njengoba walibeka ngembaba ungakwenza ngembaba kuba kuwena njengoba wena noma inzwa bethi njengoba wangibilisela amanzi wawungakwenza lo ngikubilisela ubona kanjani awumancane ngumfazi jobolile ngiyaphuza ngiyadakwa ngiyathwalwa ngiyashaya nginjanjani ngisenzobulala izingane ke manje hayibo ngicela ukubuza sisi wena usayini umfazi okay baba ngicela ukubuza konke lokho akukhulumayo awukwenzini bhuti ngeke ngamshaya ngivumile lokho okay ukuphuza wake wathwalwa udakiwe yebo bhuti ngeke ngathwala okay ngifuna leyo kugcine kuyona efika ngicasula kakhulu bafuma eyikhuluma le ethinta uma wakho naye ngiyafisa ukuthi uyithinte ukuthi wasuka wahamba wayakini wafike wenzani wafike ngangingekho futhi nakhona ngenxa wena nje uhlela ungekho awayikho nje sebenzela yena njalo wathi wena ngibonile enza ukuthi ngibonile ngizwe ubengingekho sisi yabona kancane nje yabona ukuthi kwakho sisi ila khona akuphaka mhlawumbe ungakafiki ila khona kushaya khona isicathulo sakho noma ila ushaya khona indoda yamandla amadoda awalingani siyakucela la mawufika la uzama ukuhlonipha la sikwenye indawo la akoni kwakho la sikwenye indawo la mawukuthi igcina wena umfazi oyindoda kwakho ikwenye indawo la webafo ngifuna uyikhulume lo ndaba futhi because abantu ngifisa abantu bamazi lo muntu esikhuluma ngakho ukuthi ubani hey mfethu kuningi mfethu njengoba ngisho ngithi mfethu sengiphumile mhlawumbe uzitshela ukuthi ngisazohlala ngangingekho ngisemsebenzini nakhona futhi ngizobuya ngekhazi zabo 2 ngiyafonelwa mina kuthiwe hey bhuti omdala kanje sengivele wafika umaka ala waxabana uma wami wambiza ngayo yonke inhlobo yenhlambe khona emhlabeni wazomtshana nokuthi akafundile uma angazi ukuthathela ukuthi uma akafundile uthi hayi kuthiwa wavesane wathi uma wena ungithandi wena mamezala kwasho cima vusa amalanga angazi konke lokhu ukuthatha akakuthandi nomamezala wakho sisi khuluma naye umamezala wakhe into eyinkinga utshwala kabufuna kanankinga naye isiqu sakhe kodwa utshwala kabufuna siswami cela ukhulume naye okay. Sengicela ukuthula it's okay sengicela ukuthula ngithathela ukuthi uye ekhaya ungazange ungazise mina njengoba kade usho ukuthi awulotshole ufike uhambe uyothukuma njengoba nje ngeli date ngangingekho wafika ekhaya wathukuma ngafonelwa mina kuthi hayi nangu maka asefika kakhulu wathukuma ngeinhlambe engingakaze ngizizwe umthukelana
inkinga yama ukuthi akabufuni utshwala kanankinga nayo isiqu sakhe ubutshwala akabufuni utshwala mina ngikhule ngitshelwa mina ukuthi umuntu wesifazane notshwala into engasisoze yahlangana namanzi noparafini inkinga kama wakho ukuthi uma wakho ungena indaba zethu number 1 wena umama boy wena masinenkinga ugijimela kuma wakho uyotshela uma ukuthi abuyi uma wakho ngene indaba kodwa mina ngigijimi ngihambe ngekhaya ngiyosho ukuthi sekwenze le ndoda le yahlule kumele umuzi wayo butwami le ndoda le ikwazi ukuthi gijimi uyotshela uma wayo indaba masinenkinga wesizwe cela ukhulume naye lo abendoda kube isiyo yesandla sobika kuma wayo hayi bo Nkosi yami wesizwe lo muntu lo muntu umlinganisa uthi nyonyo yona ndoda yakho lesho njalo mayikhuluma isuke ikhuluma noba mayithi nyonyo ilanguage yakuphi le umuntu nje lo okuthiwa wakulobola lo cha ukuthi uyangicasula noma nje wasowushilo nje wathi wakulobola ngo15,000 sekwazi izwe lo ukuthi walotshelwa ngo15,000 hayi ukuthi uyangicasula nje ngicela ukubuza usamthanda lo muntu ngisamthanda ayikho lo muntu ukhuluma mama muzukukhuluma indlela wenza ngayikhombisa ukungithanda ungihloniphi abantu basekhaya awubahloniphi awubazi nokuthi bayini abantu muzukukhuluma manga siswama umthandi lo muntu wena lo muntu miyeke uma ukuthi awusamthandi miyeke uthola umyekele ba athola omunye umuntu naye ngobani mina sengimuve on ngempilo mina ngangonishwa ngawo mina sengiright hawu kanti uyangithithela ube usangisaplama ukuthi uthola omunye umuntu ungalibeka noma ingayiphi le theni ube usangisaplama ukuthi uthola omunye umuntu pho sizakwenzani kanipho lana uzokuchazela la ukuthi mina nawe amazi noparafini ngoba ngabe ngikutshela wenzakala indlela yakho so mina ma umtshela wenza njani ubekishaya ikhali wenza yonke into hayi ngiyayishaya ikhali wesisi ngicela into yena ngoba nakungivikela ingane zami mina yabona ukuthi inkinga leyo siswami le ndaba ukuthi ma umfowethu efuna ukuphuma kuwena umsabise ngokubulala izingane iwrong uthando nothando makufika isikhathi sokuthi liphele liyaphela ngeke uzophile nomuntu ngenkane phela noma songasafuni webhuti wami ungipheka nje mina sengayenza leyo nto ngimthembise ngokuthi ngizobulala izingane zami ngamanye amazwi ngama ngibulale yena kunokuthi ngibulale izingane zami phela igazi lami lezingane uandile wayezwaqambelana amanga kumina ngoba wayeza kumina ngihlayele evrandi ngabo level nakhona ngisitshela ukuthi wena ufunza uandile ushef futhi uandile ayengekaza ikhuluma ile ndaba yakho yokukhulumisa noma ikasho ungaboni ukuthi khona nomba icekeni ungabheki ukuthi khona lo suka zagcela sozofunani kwami yena suka zezindaba sozofunani kwami kancane sisi kancane ngoba ngifuna ukuthi yonke into ibe nazo impendulo ezizophuma kuwena njengaleyo ukuthi kuthiwa wathukula ukhuzana umamezala wakho wena uthi ngaleyo ukuthi uyachitha lo ngiyeza kuyona umamezala wakho umthukelana but umamezala ngizange ngize ngimthuke wenza njani ngangikhuluma naye ukuthi aphume endabeni zethu ngoba uSgidi uyahamba ayokhuluma indaba again umamezala afike sekhulumela indodana yakhe elamisa ide engasalizwa number 2 umamezala vele mina akangithandi ngoba uthi mina ngiyaphuza angimazi ukuthi uthanda ba kanti kuzozangithandeke ngoba ngiyindawo okushuthi ngeve ukuthi uya interfere usuke ezama ukulungisa into inkinga yomshado wethu njengomuntu omdala wena usukhulwa yini wena ukuthi ilungise leyo nkinga ngilalele ngilalele usuke ngiavoid indaba zokuthi indaba zezingagcini esikhuluma ngomuntu omunye umuntu angaphandle ngoba once akhulunywa umuntu angaphandle sekonakela izoduma izwe lonke ungcono ngiqale ekhaya before siya ku therapy ikhona into esho uba futhi uvumelane nayo into njaka yini uvumelana nayo phela kukho kulokho sakushilo okay okusho ukuthi kuyona yonke into esikhulumela yikho into ovumelana nayo ayishilo la njoba ngiyavumelana naye ukuthi ngiyaphuza uyavumelana nokuthi uyaphuza okay uza ngokweqile ngiyaqala hayi lokho kokwakho mina ngiyaphuza lokho ukushoyo kangikwazi ngakancane nje bhuti 1 ukuthi uthuka umamezala wakho owakuzalela indoda kurong ngilinde dadewethu ngilinde ukusuka uhambe uye kubo kamfana kubo kabhuti lo ufike laphana ufike udelele noma ufike udakwe ngendlela yokuthi kuze kubukwe wena akukho right konke lokho imali babe ngibukelani babe ngaka abantu ababephuza lapha enibukwe mina wesisi yekho noyedwa wathwala wena wadwawazi wathwala wesisi noyedwa wathwala sisi wathwala wena mngami sisi wathwala wena ngisazama ukubala izinto namaphutha kuzona la ngicela ungiphe nje ithuba okunye futhi ukuthi ubafama bekunikeza imali nenza amaphathi niphuza utshwala nabangani bakho ugcine ngingathengekanga ngisho ukudla
kwezingane zakho nawe ku-right konke lokho ngokwakho ukucabanga Amakhethini alingayo lapha kwami. Awekho amakhethini asile. Kunamakhethini alingayo ngeke usho ukuthi khona umuntu wesifazane indlela okuyiyona. Isikhalikoto ongasazi. Kuyini? Imali ngimnika yona ngisaba ngisho ukusho ukuthi ngimnika malini. Kodwa ngeke uma ufika lapha nje ufika ngiyakubona ukuthi khona umuntu wesifazane ayikusimbaza ukuthi khona umuntu. ku-right sesilonke konke lokho umucabanga Bhuti wami lokho akusho nje akukho. Ukuthi amakhethini kanjani mina oqala ngiyithanda kabi number 1 nani ngiyangibona nje ukuthi ngingahlala endlini enamakhethini abheke phezulu. And futhi uyazi sisi uyakwazi ukuhlangana nomuntu eswenkile emuhle uma uthi uyafika endlini akandlulanga uyakwazi lokuthi kuyenzeka kuyenzeka kodwa hayi lo. Okay so mina into engiyifisayo njengamanje ukuthi kube khona okulunga ukuzona zonke lezi zinto kade yibalo ikakhulukazi leyo phuzo lidakayo Kodwa masingasabuyele emumva lo vele usephumile kumina ushilo ukuthi uyachitha kanjani akaqhubekeke nempilo yakhe nami ngizohlala la nezingane zami ngiqhubeke usuphumile okusho ukuthi phela uyachitha uphuma kanjani ungachithanga webafo ngicela ukubuza mfowethu ukuthi lo muntu onaye mhlambe uma ukuthi khona umuntu osana naye uthandana naye manje lo muntu osana naye usaphila nosisi into yeni ise right Hayi into manje ngoba sengiyabona ukuthi akukho ukujabula kwami right la khona 100% sure. Ngirazi 100% sure. Manje thini ke into ngoba phela nomuzi lo muzi kuqhubeka kuhlala yena kona noma nizokwenza njani ngomuzi nihlala ngomuzi wenu Hayi leyo nto mfethu into engeke ngikwazi ukuthi ngiyikhulume sidlangalaleni Hayi phela kumele bafo siphumela ngathi besolungisa la ngifuna ukuthi nomuntu obukele ekhaya ashiyeke understand ukuthi since ninomuzi yebo umuzi wakhe wawena njengomuntu osebenzayo so kuzokwenzakalani ngawo unezingane usisi wena uyahamba kulomuzi noma uzoqhubeka uhlale khona la kulomuzi nihleli njengama ex ekhulisa izingane nenza njani Hayi wemfethu njengoba eshilo ukuthi mina ngumama's boy so ngeke azathole lutho uzophuma nje Hayibo ngeke kuzukuboneke lokho ngafa fike ukuthi angeke ngize ngithole kwami kwakho kwakhe cha ke phela webafo imani kancane bafo kancane nje phela angithi anishadile nina nobabili nosisi nisacelene yebo but ke ngokomthetho South Africa uthi maku ukuthi senize nacelana mhlawumbe noma nalobolana nambesana lo muntu usefana nomfazi wakho lo njoba sefana nomfazi wakho nje okusho ukuthi makungenzeka njoba enezingane nje izingane isayide zisuke ehleze zilithanda isayide lika ma obvious mangase kube ukuthi kufanele kube khona umuntu ophumayo vele ngisho umthetho uyokulahla kuyophuma wena yena sala mfowethu Ngiyaphindele kumakhamba ogona lapha kumawa njengoba nje mfowethu eshilo wathi ngumama's boy yonke into yami even ngisho usofa yonke into yami ibhalwe ngoma akazi yena ngiyakuveza ke namhlanje yonke into yakhe ibhalwe ngoma wakho ibhalwe ngoma wami ngeke uzuthole lutho uzophuma nalamacici wagqokile yonke into ibhalwe ngoma phela uyazi ukuthi ngisho i-teaspoon libhalwe ngoma lapha uyazi ukuthi phela into eyenza kumina uyenze einganeni futhi ufuna izingane zakho ukuthi ihlupheke ngoba mina ngisangayizamela into right for myself ngithenge lo sofa ngihlanganise izingane lezi zizokwenza njani leto ngifuna ukwazi ukuthi izophetha ngokuthini iphetha ngokuthini lento njoba silana namhlanje kahle bengave besolungisa la it's not like sekuzoxatshanwa qale phansi kuliwe yebo ngaliwa but kuliwa kwakhiwa ngoba inhloso yethu ukuthi sakhe siqhubekele phambili ithini inqhubekela phambili senikwebhena nakwebhana it's okay ithini inqhubekela phambili ke from here inqhubekela phambili uthi ngeke ngikumele uma umajazi ngiyindoda ngeke uba umajazi ayingcwele so mina naye nje sorry ngiright la ngikhona uthini sisi hayi akenze into ayithandayo usamthanda kodwa ukumthanda kona ngisamthanda kodwa methi uyaphuma ngeke ngize ngimncenga ukuthi ahlale mphathi ohlelo njengoba bethi uyangithanda sekuphele mhlambe isikhathi singango 7 months akade agcina ukungitshela ukuthi uyangithanda usathi uyangithanda ngoba naku sengimtshela ukuthi kade angisayingeni kade agcina ukungitshela ukuthi uyangithanda ayi kade agcina mina ngazi ukuthi siphetha ngokuthi uyophuma la macici awagqokile yonke into yami ibhalwe ngoma ngithi uyasho ukuthi ngumama's boy yonke into yami ibhalwe ngisho teaspoon isipapa kuna teaspoon igama lohlelo iwhy mina igama le TV uhlanga media usizibonakala ngathi akanandaba abanye uhappy ziyabo zikumnandi nje kumnandi uzona zonke lezi ngqinamba nezihibe nezinkinga kazenzile akukho futhi abonakala engazi ukuthi uzimisele ngokuthi mhlawumbe eshintshe kukona ukuze kulungisime no akusena nkinga ke kodwa ushuthi unikeza yena ukuthi ahambe naye akayithatha
Gama lohlelo ihwayi mina. Xebu. Iyamangaza indaba yenga esebantwini besifazane. Iyamangaza kakhulu ngoba awuyazi ukuthi iqhamukaphi. Nendaba yotshwala. Utshwala kabuholela imali. Akho mali ozoyithola kuphela kwenyanga kuthiwa wena uphuza kakhulu. Noma mhlambe wena uwenza amaphathi amaningi. Into engiyaziyo njengotshwala ukuthi itshwala liyayichitha imizi. Bakhona abantu abaliphuza utshwala abanengqondo ephilayo. Bakhona abantu abaphuza utshwala kodwa bangawusebenzisa umqondo ngendlela ekuyiyona. Kalona utshwala. Into yona umuntu ngeyinquma akayithathayo yena masephuzile utshwala. Uyabona kuneyinqumo ovela ubona ukuthi ayi cha lesi ayikhona. Thina nje sikhuliswe omama kade bengaphuza utshwala. Si happy kakhulu ngaloko ukuthi oma bethu abaphuzwanga utshwala. Obaba bebephuza bekujwayelekile ukuthi obaba baphuza. But mase umuntu wesifazana udakwa ngalendlela ukuthi uyathwalwa. Uyathwalwa wena uyolaliswa ngabe uyayichamela ngabe unjani. Umuntu wesifazana odakwa afike kuleyo level. Kodwa futhi nakusasa uzoqhubeka uphinde uthathe ibhodlela lotshwala olufaka emlonyeni uphuze. Hayi sekonakele. Uyabo? Worst part lezi zinto lezi uzenza emzini la ganele khona. Mase daki uyahamba azathuke ngisho unkulu ukuze noma mezala wakhe. Lo muntu lo kahle umuntu kufanele ngabe kade utshwala wabiyeka. Ushaya nendoda yakhe le yamlobola. Uyabo? Nendlela akakhuluma ngayo nayo. Angazi kodwa ngicabanga ukuthi ukuba nomkhwenyana. Lo muntu phela usekukhethile ebantwini bebaningi akhethe wena wedwa ukuthi ayinanga umuntu engaphila naye. Sala somhloniphela lokho ke. Uyabo? Angangabi lo hlobo lendodo oyifisayo noma oyifuna but sala somhloniphela ukuthi at least ukhona umuntu ongibona ngumuntu kubona bonke labantu abagcwele emhlabeni. Awungitshele ngoba ma uhamba umgwaqweni nomgwaqo ohamba kona hleze ubona izintombi ezinhle. Kodwa uyazitshela enhlizweni yakho uzinika ukuthi lo muntu lo yena umuntu engifuna ukuphila naye ikusasa lami lonke nempilo yami yonke. Sala somhloniphela lokuthi uyakuvela uyisha. Uyazi ukuthi nje wena ubalekile empilweni. So mhloniphele noma iloko kulungile kana mali kulungile kana lutho kodwa wake waba nayo imali ayithatha awayengayenza noma yini wayithatha wayisakini ngoba naku ebona wena ubalekile. Nawe mhloniphele lokho okungenani ngoba kushuthi akahloniphekile mhloniphele noma iloko nje. Gama lohlelo ihwayi mina. Angazi ngayikhuza kanjani indaba yotshwala nomuntu wesifazane. Ngiyazi ukuthi khona uzonqapha ubukela onqaphayo njengamanje ungenapi. Ungenapi nje siphuza imali yakhe. Ezinye izinto ziyonakala ngokuthi awuncenge umuntu. Konakala izinto eziningi ngokuthi wena uthi hayi imali yami. So sizama ukuvusa imizi yobaba. Cane silekelele nathi bodade wethu ukuthini sikwazi ukuyivusa ngendlela eqondile. Ngingavusa umuzi ngawe bese kanti ngiyoba ihlaya ekhaya ngawe. Awuzama ukuthi ungenze kibe nesithunzi more kunendlela kade nginesithunzi ngawe ungakafiki wena.